Hayi sengishintshile manje sihlala. Uma nihamba nohamba nethende. Nibeke ithende lapha phandle. Nifaka abasebenzi benu phakathi. Ukuze umphakathi uphume uye kuphi? Uye ethendeni. Nilethe onke lama department alethe imali esiza abantu, NEF, NYDA, zonke lezi inhlaka ezithuthukisa abantu nabantu abasha nabantu bonke. Ukuze niphume niyohlala ethendeni nisizakale la emhlanganweni. Akufuneki somlomo kube umhlangano lo wokuxoxa nje sambe. Funa kube umhlangano ozoshiya abantu besizakele. Agriculture. Hayi agcina ukuthi ngihamba awuphethe ngisho imbewu. Gcina ngcina namhlanje. Futhi nibabhalise ekhansela. Ubukhansela. Laba abantu funa benikwe bonke imbewu ka one home one garden. Masamba agriculture manje uhamba nathi uphathe imbewu, shiyela abantu besale belime emakhaya. Kusho kufanele uhleleke mawuza la impopeni ubatshela ubuya nini ukuletha imbewu la ngoba sesifikile phela. Kulungile nisifike singanishiyela imbewu, kulungile lokho? Hayi, hamba ucinga imbewu, mfo. Unika abantu betshale emakhaya. Mfowethu umotha iapula alidliwe esikoleni. Futhi ukudla kufike ngesikhathi esikoleni. Siyabonga imisebenzi oyenzayo, imphumela yethu la isenza siyiqhenye ngawe. Kodwa izingane azidle esikoleni ngoba umgomo ukuthi ingabikho ingane ebulawa indlala. Kodwa ngimbona economic development, uyabona ke CEO. Mawuza la ungamshiyi u8 ya. Ngizwa ukuthi u8 ade khipha ama EPWP uhambe wakhipha nje sikhipha kanjani. Nesimangaliso singasali. Kufanele uhulumeni umefikile benitshele ukuthi indlela zokusebenza zisetshenzwa kanjani kwahulumeni. Ningabona abantu sebesebenza nje la kuthiwa bakhipha usanda nezwe benza ningazi kwenzeke kanjani. Manje kusukela manje masamba nomfowethu umotha niwalanda onke ama department kahulumeni ngoba sinikwa amandla umongameli. Ukuze masizoba ne project yokukhipha usanda nezwe la sinitshele emhlanganweni. Sinitshele futhi kuzoqashwa kanjani. Asifuni ukuqashwa abangane nezihlobo zikameya. Kuqashwe izithandwa noma khwapheni bakameya. Angithi ngilinganisa ngami bakwethu. Anginayo umakhwapheni kodwa ngilinganisa ngami, ngisaba ukulinganisa ngosomlomo. Uzawuxabana nami. Alikho ikhansela ofuna liqasha abantu bakubo makusetshenzwa liqasha umphakathi ngendlela evulelekile. Ingakho kufanele amakhansela abe nama war room indlela yokuqasha abantu ayivuleleke icace. Sotswephu. Onke ama project asemkhanyakude angiqale ngawo. Angingaphindi kuqashwe engekho umuntu omele umkhanyakude. Ngoba buye kube nesikhekelembane esenziwayo la. Kuba kunesikhekelembane esenziwa la ekhaya. Ingoma endala leyo. Phansi nesikhekelembane phansi. Phambili nokuqashwa okuvulekile phambili. Manje onke lamahode engiwabalile usotswephu uzobona wenza njani. Maningi amakhansela asemkhanyakude. Ugatsheni usekhona umgade kodwa yena. Ngamdedeli kakhulu. Nigade yonke le ndawo kuze abantu beqashwe ngendlela enobulungiswa. Siyafisa ukubonga umphakathi wakithi ukuthi nizozwa ukuthi lo hulumeni uneyinhlelo ezibhekephi. Kodwa sesihlala phansi kubalulekile ukubumbana ekuhlaleni nokuthandana ekuhlaleni. Siyacela imindeni ayisondelane ibumbane. Siyacela ngabiki isihlava sokudlwengulwa kwezingane emakhaya. Kufihlwe kuthiwa idlwengulo umalume. Icala lasekhaya leli akukhishwe imbuzi kuhlawulwe. Uma ingane yentombazane yadlwengulwa nathi niyoxoxa ekhaya udaba. Imphumela yakhona nizoyibona eminyakeni embalwa ezayo. Bese nithi lengane ihlongandlebe. Nithi lengane ayinasimilo. Nithi lengane idla idakamizwa. Kanti ingane kubuya ukuhlukumezeka okwenzeka la ekhaya kwambambathwa.
ngakho ingane yentombazane kufanele siyivikele mayidlwenguliwe yahlukumezeka bikani lolo daba usigaxa amabhande ukhenela unika inamba yakhe nathi bazonika inamba yethu ngaphandle kokuthi umuntu owenza leso hluku kufanele ayekhulukuthu kodwa naye ingane efanele ilekelele ukulasha ngokwengqondo ukuze iphenduke ibe umuntu ozokwazi ukuphila ekuhlaleni lento yokudlwengulwa kogogo ayiphele ningamfihli umuntu othi udlwengula umuntu omdala isalukazi inkululeko ephelele emfekayo namaphethelo ukuthi ingane yentombazane ntambama ngo5 ingahamba yesitolo iyothenga into ekufanele iyithenge ibuyele ekhaya iphephile thandanani bakwethu omalume hayi hloboni kamalume odlwengula umshanakhe hloboni kamalume odlwengula umzukulu imndeni ayibumbane mayisibumbene umndeni isizwe senduna noma isizwe sibhekwe induna isizwe senkosi asibumbane asakhena umphakathi obumbene ovikelanayo kodwa into yokuqala kuba ukuthandana uma umthanda umakhelwane wakho ngeke umfisele okubi ngeke uvume uthathathelwe imoto noma kudlwengula ingane yakhe nikhonzeke kulabo abantu okuthiwa sebathatha zonke izitolo lapha ekuhlaleni angixabene nabo kodwa nikhonza indaba kulabo abadayisa ukudla konakele nokuthiwa badayisa izidakamizwa gaxa amabhande asiyikhulume le ziningi izitolo la kuthiwa idayisa izidakamizwa ngizwa kuthiwa abanye sebaba ngosibali sibali onosibali asikufuni ukudla okubolile kudayiselwa abantu bakithi mkhwenyana onomkhwenyana asikufuni ukudla okubolile kudayiselwa abantu bakithi asixolisi kulolu daba nikhonza indaba sizoyihambela ke lezi zitolo sambe sichecka sizokubopha sikufake ekhulukuthi mawudayisela abantu bakithi ukudla okubolile kuthiwa abanye bayikhandela okwabo ukudla namafutha abo kubeka abantu bakithi abamnyama bangama-Afrika engozini yempilo ezobamfishane ngeke sikuvume lokho siyabonga kakhulu somlomo siyabonga kumphakathi wakithi ukusihlonipha amanzi ayilungelo lomuntu ikhaya yikhaya ngendle efudumele ikhaya yikhaya ngogesi ikhaya yikhaya ngomgwaqo ikhaya yikhaya ngamanzi ahlanzekile eduze nabantu noma lapha abahlala khona siyalincenca mphakathi wakithi njoba sesiqale uchungechunge lwemisebenzi lokufaka amanzi asibambisaneni lo msebenzi ube impilo ngoba thina siyingcenye yawo singavuma onkontileka begqibe amapayipi angekho so ugade lo msebenzi sibe amehla ngoba umsebenzi wethu siyabonga bakwethu halala umtubatuba halala halala mfekayi namaphethelo halala siyabonga Umkhanyakude siyabonga siyabonga mphathiswa wezamanzi umcunu siyabonga phambili nentuthuko ephelele kubantu phambili phambili nemphakathi ephephile nokuthula phambili siyabonga mphathi ohlelo sesiyaqeda ngempela kusazodanswa kodwa ke siqede nje uhlelo leluhlelekile asiphindeni simshayele ihlombe umeya ngenkulumo yakhe ehlabahlosile asithi 1 2 3 1 2 3 vala right
Uhlelo olude olusasele lo lokufuneka silungise nani lokuthi labo abanembuzo engaphenduliwe kusukela lokuqala ekhuluma Umkhanya kwaza abaphathi bamajele kwaza usihlalo weforum kwaza osigaxa mabhande kwaza umanager waseMkhanyakude kwase kuba umeya simnikeza ithuba kodwa labantu abekhuluma la hayi bangompondo ihlanziwe abanayo imnqantula sicela ukusho ukuthi ngaphandle kuno IEC kuyabhaliswa njengoba sikhuluma ngentuthuko nje sikhuluma ngentuthuko eyakhiwa ngokuvota fanele sibaxwaye abantu abathi asingavoti kodwa kube yibo abanekhala zokuqala njengoba sikhuluma nje ngaphandle kuney'nsiza zikahulumeni ezikhona sizocela nje ukunikeza abantu abambalwa kakhulu bazoba babili kuleli sayidi babe babili kuleli sayidi elingapha bazoba nje u4 thina abanye njengodaba lwamanzi nje umeya ubale wonke amawadi awu-23 wasemtubatuba ukuthi kunomsebenzi owenziwayo sicela lo othi ngempela hayi okwami kuxakile kodwa futhi okunye izisebenzi kahulumeni zikhona ngaphandle ngoba khona abaney'nkinga ezizimfihlo zabo abengeke bayikhulumela esidlangalaleni kodwa ma uthi ngempela ngeke ngigoduke nalento sizonikeza labo bantu ithuba ngizocela ke ukuthi ke sivulela abantu ababili abazophakamisa ngibakhombe bese beza la kimi nangapha sithole nje abantu ababili kodwa hayi umeya ugeqe amagula njengesikhulumo esikhulu sosuku ngilinde njalo izandla eziwuthula futhi makuchazwe kahle kuchazwe kahle ngempela chazwe kahle ngempela ngapha khona ubaba uyaphakamisa baba ngizothatha nje lo mama lo sukuma ma uze ngapha ngithathe nalo ababa okhona nomama la woza gogo ukhona umbhobho omunye okhuluma mhlawumbe kuzoba kude kakhulu ukuthi beze la ngikhona kodwa manxa ungekho umbhobho ngiyobaboleka wona lo abeze masishane ngokuchitha isikhathi ngokungachithi isikhathi siyazi phela sendlile nina thina sikaze sidle asidlanga nje nokudla kwakhona sekuphelile socela usisho igama uhlale nje endabeni ba Okay. uhlale nje endabeni bathanda labantu abala ngoba bathatha besifazane lo khulumayo uThishongwe ewa 22 engimela ngicela ukubuza lapha kubaba umeya ngizwile sesichazele konke okusekufike kwangiphatha kabuhlungu ungabibikho kasonkontraki ungabibikho kasonkontraki uze phela siza ukuthi ama subcontract azoqashwa nini azoqasheka kanjani ngoba manje abantu abaningi sebekhala ngokuthi sekuqashiwe kanti sathatha abantu abalishumi kuphela wathiwa balekelele ngendaba kagandaganda labo bantu ngigcine kusashiwo njalo kwathiwa kuzokhethwa ama subcontract azolekelela nosonkontraki ilokho babumeya okungidumazile bese kuthi lapha kulaba abaphethe kwezomthetho obama ubuhlungu bula ewa 22 sinabantu abawu8 abahambe icala elokhu lithethwe kusukela ngoJanuary namanje lelo cala alikakapheli umuntu uthathi ubanjiwe nembuzi eyithenga kubafana yatholakala esandleni sakhe
uyaphuma lo muntu uyomangalela umphakathi yona iCPF lena ekuthiwa iyona elekelela umphakathi la ibosha ihamba amacala kuma sebehamba unyaka wonke ukuthi laba abaphathi bamaphoyisa ngeke bebe nabo lona usizo lokuthi mhlawumbe lecala liphele na ngoba futhi akaze kufike ngisho nalelodwa iphoyisa lizozwa kulabantu laba beCPF ukuthi ke nina ngempela nina mphakathi labantu benu nibathemba kanjani bamsula kuleli icala akekho sewakafika wabuza lokho ngiyabonga. Sanibona bazalwane. Ngathi mina nguntombi wakwaMthembu ngagana kwaMthembu ngokwasibiya kodwa. Lapha emphakathini waseDukuduku. Angazi ke manje kuthiwa yi1 noma yi2 yini ngapha ehlathini. Impela ngiphatheka kabi mabe khomba omeluleki bekhomba amanzi. Thina siwazwa ngendaba amanzi asiwazi. Asazi indaba amanzi. Nomeluleki lona bamkhomba lapha ngazi bathi ubani. Nomeluleki lona asazi lutho thina kodwa manje ingane kayisebenzi obaba basebenzi ingane abafana basebenzi sangene lo mpula lapha nimfolozi kodwa akekho umeluleki wakwafika lapha ya eDukuduku wathi ufuna abantu baseDukuduku basambe siyomkhombisa lapha la asinike okuncane phela okuyimbewana kusikwazi ukuthi ke senze lokho okuncane okukhona akho lutho silambile bakwethu nangu ubaba ukhumalo uyayazi le ndaba nangu baba ukhumalo uyazi kahle le ndaba ukuthi sambelwa ngapi ukudla konke asena banana asena lutho siyahlupheka nje yazi usola ngisho into yokufaka emlonyeni kodwa beluleke bayabakhomba siyafika mina ngihambile ngalaphana lapha eMatuba wabona ngidukisa umeluleki wathi ngapha kudayiswa imbuzi ngapha mina ngidayisa imbuzi ke ekhaya ngithi ngiyazama njalo ubaba wakithi mina akabone emehlweni kodwa manje ngithi ngiyazama ngiyakudayisa lezi imbuzi manje ayitholakala iprofeti. Cela ukubingelela obaba basemsamo ngokwezikhundla zabo ngiphinde ngibingelele amakhansela khona la endlini ngibingelele nomphakathi wonke okhulumayo umakhosi wakwaMthethwa eWard 17 okhulumayo umakhosi wakwaMthethwa eWard 17 ukhulumile ubaba umeya lawa wabala wonke amawadi kodwa yama ibalwanga sinenkinga eWard 17 amanzi thina sinawo uma ingafikanga ivaterikani amanzi siwabanga nezinkomo enyalazi bathi ngazi ngamuphi unyaka khona iskimu esenziwa leso skimu asiwakhiphela amanzi ngakweyami indawo amanzi aphela ngasenkosana soke asiwathola amanzi ngidlule lapho okwesibili ngicela ukukhuluma ngendaba kagesi sinenkinga ngendaba kagesi khona indawo ezinganawo ugesi since kwenzeka umonakalo owenzeka abantu abanawo ugesi wesiphathi ke kukhona abangenawo nje abaphakathi nendawo okwenzeka enye into nathi esingayazi abakhanyisi bayantshontshelwa ngakithi kubugebengu bukhona shema ngifuna ukuqamba amanga uyangenelwa nje ebusuku ngqongqozwe kwenziwe okwenziwayo kuzwakala ngoba usumemeza uthi hayi bobambani ebebaleka manje ke leyo nto yasithusa thina ukuthi asinakiwe njengomphakathi angazi ukuthi fanele sikhale kubani ngokohlelo lukagesi leyo nto yasicaka ngoba abantu sebapheka phansi abantu abasathenga lutho okwamafriji badla amathini ofish nawo obhontshisi bengicela mhlambe sike sibheke le ndaba ngoba sibheke okhethweni ngoba umuntu uyangena emzini womuntu umuntu uthi angazi uzongibhedela uthini ngoba mina angisena fridge anginagesi yini engizoyikhuluma nawe ngiyacela mhlambe ke silibhekisise lolu hlelo ngoba sengathi iningi inhlelo ezibukisiswayo nokubuyelwa kuzo zilungiswe yilokho nje ebengicela ebese ngibuyela lapha ubaba wami ohloniphekile ngiyaxolisa ukwelula ubaba wami ohloniphekile ubaba uMotha mhlambe kwaku 2018
sithola indaba yokuthi siyobamba ema-crash. Ukubamba kwethu ema-crash sibamba u2 years. Uma subambile lo 2 years vele kwakuliwa. Ababengaphakathi babengasifuni. Okudlula lapho kuthema ngabe kuphela sadiklizeka ke sahlala phansi asixosha indawo asenzi lutho nje siyingiqizane wesisafundiswa uhulumeni. Usifundisile thina uhulumeni sinakho khona esinakho ngaphezulu grade 12. Yilokho nje bengifuna mhlambe sidlule kukho kahle mhlambe sichazeleke mhlambe ngelinye ilanga ubaba uMothi uyakusichazela. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela mphakathi nonke lapha endlini ngaphakathi. Ebese ngibingelela lapha etafuleni lami ngiqale kubaba uMeya. Ngiqale kubaba uMeya. Ngibingelele yena kanye nethimba lakhe lonke lapha etafuleni. Lona okhulumayo ubuyisiwe kwamakhaya kwaWard 2 eDukuduku. Ngangikhona kukhona uminister kwaMsane ubaba uMeya echaza lapha ya no minister echaza. Into esiphatha kabi lapha ya ngesikhathi ukuchazwa kuthiwa amakhansela wadede ekuthenini lapha kube khona kuqashwa khona. Amakhansela kwaWard 2 noWard 1 babelwa. Induna yazi yadikila ngoba kuthiwa akungenelela induna. Okunye okwesibili ngiyacela Meya Umkhanyakude nethimba lakho uma kwenziwa izinto nilandelele ngoba kunobugebengu obuningi obenziwa lapha eDukuduku. Kumanje kwaWard 2 kuvulwe la kwenziwa khona istadium sebeshaya amashoba. Sithe kubhalisela ukhetho on Sunday. Ikhansela lisitshele bukhoma lathi alimfuna umuntu wakwaKhongolose kodwa lifuna uIFP. Ngempela kwenzekile lize lithi wena ubotshele usibanibani ukuthi akavuka ayothola umsebenzi la kwakhiwa khona istadium. Kukhona imizi enabantwana kuphela bengenabazali abakhona ukusebenza. Kukhona imizi yabafelokazi abondlekile ngoba kusekho ukulima. Kubuye futhi into esiphatha kabi yilena ukuthi ngesikhathi kudilikelwa izindlu kule minyaka edlulile ephambili kunomfana wakwaMtshalo wadilikelwayo. Ikhansela ngalibikela kwathiwa lisebenza nonompilo. Onompilo bafika kodwa phezulu kwalokho akakhelwanga ukuthi ikhontena yakhe yashoniswaphi ngoba ngathi ngithinto wakithi wa-ANC wathi ngesikhathi esakhishiwe wathi ayisekusebenza laba akakazokhelwe kuze kube manje kunikezwa abakwa-IFP. Ngiyabonga. Asibonge. Siyacela ukuthi sibekezele kancane sesiyaqeda. Njengamanje sizocela khona udatshana nje olukhulunyiwe oluqondana namaphoyisa ngobugebengu. Bese kuba khona udaba lukaMotha. Bese kuba izindaba zikaMeya. Bese kuba khona imbewu ithe ingudlungudlini ezimbuzi iyayidayisa izimbuzi. Okunye kwakho kufuna nje kuphendulwe ngeinhlelo. Hayi ngoba kungumbuzo ongafanele kuphendulwe njengamanje. Sicela ukunikeza itafula leli ithuba. Abantu bethu sebethanda ukuhamba singakavali. Kanti bebeyiphethe kahle kabi. Bengisazoyonezela ukushisa ngaphandle ukuthi ukufudumala kodwa angisezukuya. Ngoba nive niphethe kahle kuleli iParliament lenu. Baba uMpungose. Ngibingelele kubahlonishwa bonke ngenxa yesikhathi ngeke ngisababala bonke ngegaba zabo. Ngibingelele nasemphakathini. Ngizocela ukuqala ngixolise ngaloya mbuzo noma le comment enziwe ubaba la ngecala othe lisaqhubeka. Ngizoqala ngixolise ukuthi umthetho awusivumeli ukuthi sikhulume ngecala lisaqhubeka. Umthetho waseSouth Africa lo. Kodwa angisho ukuthi emva kwaba kwenzeke lezogigaba amaphoyisa afika ahlangana nomphakathi awaqwashisa ngokuthi akufuneki ezithathele umthetho ezandleni zawo
kufuna mawuthi isigebengu senisitholile nibiza amaphoyisa hayi uthi niyithathele nini ngoba ilokho kwadala inkinga ukuthi umuntu emesebanjiwe washaye wathinteka wasehamba ovula icala ngeke simenqabeleke umuntu emefuna uzovula icala thina kodwa nje ngixolisa ukuthi ngeke sikwazi ukuthi singene in details singene sijule ngalolu daba ngoba sisesenkantolo ilokho kuphela kodwa nje ngiqwashisa ukuthi umphakathi makukhona isigebengu saziyo noma mhlambe usisizileke njengamaphoyisa wasifuna wasithola awusibize phela uma usibambile ungabe usuyithathela wona umthetho ngoba kodwa ukuthi manje nigcine nilungise wrong ngorong manje mase nimthinta kakhulu uzogcine enibophe ebese nibopheka futhi kanti ube mhlambe nibiza amaphoyisa mase nimbambile bekuzoboshwa yena yedwa hayi nini ilokho nje Asibonge kubaba uKenneth sibize lensizwa yakwa education ihambisana noDlamini sizwa eseyafaka izibuko nezinwele seziyashota ngiyabingelela somlomo bingelela ubaba meya nabo bonke abakhona emhlanganweni ukonga isikhathi ngicela ukuthi protocol observed ngifisa ukuthi ngithi umama ubuza umbuzo la umbuzo wakhe uzwakala unomlando umlando omude ngiyafisa ukuthi thina njengo Department of Education sisanda kuwathatha ama crash siwathatha koza kwethu kwa DSD singahle singawazi lo mlando akhuluma ngawo ukuthi ngesikhathi beqeqeshwa beze bedlula bethola lezo certificate eingaphezulu kuka grade 12 yini lena khalaza ngayo ukuthi yenzeka ngingacela nje ukuthi sibuye silithole ithuba naye athi kungendlalela kancane ukuze ngikwazi ukumlungisela impendulo uma kuyimpendulo ethinta wonke ama crash sengiyobhala incwadi eya kuwo wonke ama crash ukuze bonke bazi ukuthi lolo daba silungisa kanjani ngiyabonga Meya 217 awushongo lutho ngaye abanamanzi ugogo lapha eWard 2 ngeke sikufake emgoqweni kodwa akawuzami ukudlalela nje ubuphindile kuze ngoba abantu bafuna ukuzwa kuwe umpapho khona la cha ngeke phela uthula inkulumo njengaqala bamba ngesandla manje No angezukuthula inkulumo somlomo siyabonga okokuqala nje asibonge kubalulekile bakithi ukuthi manje sinikwe ithuba lokuphefumula sikwenze lokho yebo setshonile ilanga kodwa anti uhulumeni wabantu manje abantu bayokhuluma futhi bayobusa umbutho lo sithumile wasifundisa lokho umbutho waKhongolose iParliament lenu ufuna nibeke noma yini enifanele ukuyibeka futhi ayikho into okufanele ningayibeki noma nibe namahloni ukuyibeka ngicabanga ukuthi udaba lwesiphoyisa sekuchaziwe angisezungena kulona ngifuna ukuqala somlomo ngodaba udadewethu osuke Ward 17 angizwanga isibongo sakuthi ubani Dingiswayo ugesi awukho akona 17 kuphela njobe ngivimba nje usomlomo ngiphethelele ibhuku lami khona insizwa okuthiwa unyoni sekhona leyo nsizwa ikhona la kulomhlangano okuthiwa unyoni akaphumelelanga izolo sibizwe omunye wabe kunyoni osibize ngoshova ethi ukhulumela umphakathi bekhona nenye insizwa ethatha isigqoko sikaMkhumalo yathi ihamba naso ngenkani ngoba iyalima okuthiwa umlungwane nabanye abantu nje abathe no uzani la bathe 17 ugesi lokwathathwa isiphepho babala nendawo yase 15 bathi ayikho into esakuyenzeka lapho ngenhlanhla Dingiswayo besihamba nensizwa yakwaMarolong
Deputy Minister ofisini kamongameli. Kwayizolo silale sesiqedile no-Eskom ukuthi asinikezwe umbiko osheshayo ukuthi siyanini e17 nase15 nezindawo engakalungi udaba likagesi ngenxa yesiphepho. So akulona udaba esolukhuluma namhlanje nje obulibeka sesiyalisebenza vese kodwa siluzwe kahle thina. Sibizwe lensizwa okuthiwa unyoni. Ilwa ithi ngeke singanitsheli inkinga abantu ababhekene nazo. Kuthiwa ke lalibikiwe ke lalibikwe khona kuqala kodwa sesilithathile udaba. Ngoba ukhona emhlanganweni bazothatha inamba yakho ukuze sikutshele ukuthi elukuphi udaba kodwa sifuna lulunge ngokusheshsha. Hayi Ward 17 mawusalile nje usale ngephutha. Ayikho iward esele ngaphandle engezukulungiswa. Siqale Ward 17 ngokuthi kunendawo esasimbe kuya amanzi inamanzi amaningi. So uhlelo lwakhona lulikhuni kakhulu ngoba ufuna siqhubeza amapipe lapha ayigcine khona nje obuchazile. Se addressa lo matter. Nganta amanzi awafiki kahle kahle enkosana mama umthetho. Awafiki le ndawo yasenkosana ngasesikoleni. Kufuna siqhuba amapipe ke lapha asuka ngoba kade engcono amanzi ukufika la okwakune crash khona. Kodwa uhlelo lokulungisa amanzi eWard 17 kwaku Ward 12 kuqala kwashikishela. Nakhona lungena kulolu hlelo lonkontileke sesimqashini. Le yase Ward 2 Deputy Mayor nino whip hambani nobiza umhlangano. Nithatha imoto nimemezela umhlangano. Ubumama lo suke Ward 2. Othi kunomuntu owenza into zakhe lapha. Manje angifuni isihlebe emhlanganweni. Masibiya. Angifuni isihlebe emhlanganweni bakwethu. Bazohambe bebiza umhlangano bazobheka masiphuma la bebuka idate nami ngizoba khona nayo. Nangu ukhumalo. Ehamba nanangu usibiya. Bazobiza umhlangano. Siyezwana bakwethu. Angizukuhleba umuntu engekho. Kuthiwa ngihleba ngaye ngiyeza lapha eWard 2. Sizothola yonke ireport khona umama othe edukuduka amanzi awakafiki kuye intombi endala ekhalena ngokulima ukuthi imfolozi ithatha izitshalo zabo. Siyeza lapho sobiza umhlangano so ubiza futhi niubize kabili nithola usuku esingenzi lutho ngalo ukuze abantu bengahambi kakhulu. Si-addressa yonke lento enithi yenzeka. Uma konke ethinta uDepartment of Sport noma uHuman Settlement mfowethu Motha sizakutshela sizofuna ulwazi lonke sifike na wonke ama department. Ngoba yiki into kufanele yenziwe isebelo uma kwenziwe into okukhethwa abantu abathile. Ngisuke embutheni wesizwe inqole amasondosondo umkhumbi kawuzika ukhongolose. Kodwa kwazi ukuthi ikhansela la uma kuvela amathuba emsebenzi lo muntu osuka la engimuzwe ekhuluma uyalwazi udaba okhuluma ngo subcontract uyazazi indaba. Noma ngabe sefika ko subcontractor ningaqasha abantu ngoba befaka isikipho esinomongameli uMatamela uRamaphosa. Niqasha abantu ngendlela enobulungiswa. Ngoba umzabalazo wethu esifundiswe ngawo thina esuke embuthweni kaKhongolose. Umzabalazo ukuthi kufuna silethe inkululeko ephelele kubantu abamnyama abangama-Afrika. Asitshelwanga ukuthi asilethe inkululeko ephelele kubantu abamnyama abangamaKristo noma abangama-Muslim noma abakholwa enkolweni yakithi yomdabu noma abafaka izikipho ezimhlophe noma ezibomvu noma eziyelo. Kuthiwa silethe kubantu bakithi abamnyama abangama-Afrika abacindezelwe iminyaka engaphezulu kwamakhulu amathathu namashumi amane nambili eminyaka 342 years. Manje ayikho indawo la kufanele khona kusetshenzwe udaba lokuthi kufakwe izikipho enjani. Bonke abantu abanikwa ithuba elifanele nelifanayo makwenza umsebenzi. So le yaseWard 2 ngiyeza ngempela ade ngilokhu ngizwa ngiziba mase sishiwe emhlanganweni angisakwazi ukuyignora Deputy Mayor.
no whip ngoba ngingakini lapha amadoda manje nami ngithembe nina lapha manje kuphunywe emva kwenu ngcono ngifike ngizonilekelela siyeza lapha eWard2 le ama subcontractors ngeke ngiyinike impendulo la kodwa ke hayi ngiyazi ukuthi lo hlelo lizoba khona bengifuna sithi ubani umfowethu Sibongo sephumile Shongwe okay mfowethu Shongwe hayi sizakhuluma lapha phandle kokuqala asithi siyavumelana nawe ukhona unkontileka uyasebenza okwesibili siyavumelana usathatha abantu abalishumi kusho uShongwe akusho ukhansela futhi akakhari ngoba bathathwe kanjani kusho ukuthi nenza kahle ikhansela okwesithathu uthi kubalulekile ukuthuthukiswa komnotho ukuthuthuka abantu abahlala ekuhlaleni abangosonkontileka abancane ukuthi ke akasekho lo mfo okuthiwa uNdlazi la usehambile uNdlazi simthumele eWard 21 eJozini kusasa hayi kusasa ilanga elibi ngolwesine uphi uNdlazi phambi isandla Ndlazi uphumile angiyeke ukukhuluma so nae lo uShongwe ubuShongwe oh uwe Shongwe sorry ya lalela ke Shongwe nawe khansela ngolwesine kuzofika umuntu la ubizwa ukuthiwa uNdlazi la ehamba nomdluli uzobiza yonke iPLC ngolwesine ya u23 lo angithi ya sethani isikhathi khansela bese ni bebeka iprogram yokuthi bangaka abantu abazofuneka sebebonke baqashwa nina abanye bangako sapa abafunekayo baqashwa nina abanye akufuneka ube nento engayazi angithi uyangizwa somlomo asisho ukuthi sazobona ingabe kokwenziwa no sithi ngolwesine so nomfowethu Govu Xhamela nomfowethu Makhosandile office banihlelela lo mhlangano njengamanje nizoyisolva ke lo nkinga ngoba kufuna makuthuthukisa umphakathi nomphakathi uthi nathi bese ingcenye yokuyithuthukisa kuze mase sambile thina umphakathi wakithi nisale lempahla ezofakwa lapha phansi ezoninika amani nisale niyigada nina ngoba nithi saba ingcenye yokuyisebenza ngesikhathi kusetshenzwe endaweni kufuna bethu abantu egcineni lezi zinto ezenzakele siyabonga uhulumeni kaRamaphosa kodwa lezi zinto ezenzakele sizenze thina ngoba uHarry Gwala ishoshovu zomzabalazo wasifundisa ukuthi abantu banguThixo ngaso sonke isikhathi funa silalela abantu somlomo bathini senze lezi zinto abantu bakithi abathi sizenze siyabonga somlomo Sizocela njengamanje sibe sibonga kumeya ngeimpendulo asishilo socela amaphaphehle kuzohanjelwa zonke indawo kulungiswe lento ayishoyo njengamanje sobiza ibhungu elihle eliphini lemeya lensizwa enqwaba izela phakathi kwenu mayiqeda ngizobe sengiyashoke ukuthi uhlelo lokudansa lubekwe kanjani ngibonge mphathi ohlelo ngifisa ngesikhathi esincane isike sesisele ukubingelela umeya ngibingelele uWhip ngibingelele kuwe somlomo kanye namakhansela onke awe district lo khulumayo uThembi Nkosi wasibiya ngikhona la eWard2 ngifisa ukubonga kakhulu usuku namhlanje okwami nje kuncane kakhulu sekukubonga akusekho okuningi into eningi umeya ukwazile ukuyikhava enkulumeni yakhe ngifisa nje ukubonga kakhulukazi lama department akhona lapha phakathi kwethu sibonge u Department of Education oholwa umqondisi uMotha ngiphinde futhi sibonge ama department enjengobani enjengo agriculture eholwa uMapholoba sibonge uSAPS ekhona kithi sibonge no community safety naye futhi akhona la kithi right okwami sokuncane sokubonga sibonga kakhulu meya ukuthi ke uyewasinikeza inkulumo ebalekile more special odabeni lwamanzi
izolo umphakathi wakithi sibonile eJozini ade kwenzakalana and okukhombisayo ukuthi le administration entsha imisele ungani ngokushintsha impilo zabantu more special odabeni lwamanzi. Funa sibambisaneni ke emphakathi uqinisekisa ukuthi la manzi angakafiki khona kodwa azofika nizwela ukuthi umeya utheni. Okubalekile njengale administration ukusebenza ngokubambisana uqinisekisa ukuthi impilo zenu usuku nosuku ziya ngokuthatha ishape yoguquko lokuthi ke nikwazi ukufinyelela empilweni engcono. So siyanibonga nonke ngokufika kwenu la. Sibonge nonke ngamawadi ahlukahlukene akwazi ukuthi abe khona namhlanje ukwenza lo suku lube impumelelo. Sibonga kakhulukazi sengishiye ngaphandle ama officials akhona Umkhanyakude nawo ama department athile uma ukuthi akhona nawo futhi ngiyawa acknowledge ukuba khona kwawo. So sibonga kakhulu ukuthi usuku namhlanje luhambe kahle okwami sokuncane ade sihleli ngaphakathi enakhuzaneni. Ngibonga kakhulu umphathi ohlelo. Asimpheni ihlombe uDeputy Mayor lo bekhuluma nani ebonga. Ubonge nje kuona wonke umuntu. Ngoba nikufanelwe ukuthi nibongwe. Ukuthi nize eParliament niyobaxoxela abangafikanga. Ngoba nihamba nje imkhukhumbane yenu igcwele. Sisodwa nje isimemezelo. Bonke labantu abahleli la sesiyohlaziya lenkulumo ebesiyithola la siholwa umeya ukuze ama departments ahambe nezinto okumele ziyokwenziwa. Bakhulumile abantu sibazwile nenkinga zabo siyazazi. Umeya ke mfundisi kunomhlangano aqale kuona lapha webriefing lapha emarket. Sizodlula khona sonke. Before ngidanse inkinga yami ke sekuyoba ukuthi zonke inkehli zami sezihambile ngiyobe ngidlisela kubani. Ngalokho ke ngicela ukuthi ingakalihoxisela ukudansa ke ngicele umama uNtuli owusihlekela sihlalo kaKhongolose kanti uyikhansela asivalele ngomthandazo. Sukuma mama uDiphuo Ntuli uze usikhulekele ukuze sihambe kahle endleleni. Ngumuntu othanda ukubukwa ke mina ngeke ngidanse phambi kwezitulo kanje zingenamuntu. Asibonge somlomo wasemkhanyakude okade siphathele uhlelo ebese umuntu ethi all protocol observed ngalomzuzu okhona ngoba abantu bakithi kade behleli. Kodwa ke ngoba sisafika sibhekise kosiphathela ukuphila sicela sinxusa ukuthi abe khona phakathi kwethu uma kuzokwenziwa lo msebenzi omkhulu. Nebala sibonile ubukhulu bakhe waba khona phakathi kwethu asigobiseni amakhanda sibonge. Baba wethu omuhle mnikazi wokuphila siyabonga uNkulunkulu omuhle. Sibongile ukuthi ube khona phakathi kwethu nxa siqala sifika kule ndawo. Siyabonga umsebenzi wonke uhambe kahle. Ingathi konke okukhulunyiwe kungenzeka njengoba kukhulunyiwe. Abantu bakithi bavuleka amehlo bakwazi ukuhlukanisa phakathi kwabantu abeza ngeqiniso kubo nabantu abeza bembethe uboya bezimvu bezimpisi beyifunela amandla okuyinothisa beyiphilise nemndeni yabo. Babhekelele ke abantu bakho Jehova kuthi nxa sebebona abantu okuyibona bona abazela ukubasiza nalabo abazobasiza njengomeya umdaka ubanika amandla nesibindi sokubhekana nazo zonke izinselelo endleleni. Siyabonga baba phuma nathi usivikele endleleni omunye nomunye wethu sesibheke emakhaya konke sicela egameni elihle lomfeli wethu kanye namandla akho osebenza ngayo kumoya engcwele kuze kube phakade. Amen. Iphi igqomu